Hayibo. Yini le ngiyixosha la? Wena yini oyixosha lapho? Yini oyixosha lapho? Azobuthi imino patrola yini oyixosha lapho? Akha yini? Hawu. Yini le oyixosha lapho wena mfana? Uyabona ukuthi imino patrola ngixosha insimbi. Wena yini lo oyixosha? Akuyona insimbi la. Ay, akuyona insimbi. Ay awukahle. Akulona insimbi le. Kahleke mfana. Ijule kabi lento le. Hey, ijulile. Buka nje. Buka. Yini pho yini mfana yini le. Imhlophe mfana ngiyasondela la kunendaba nekholona. Othi ngiba? I-Wi-Fi. Yini manje? Me. Hayibo nomthetho uthola nge-Wi-Fi. Bizothola yimina. Uzongibhedela lo. Bizothola yimina le Wi-Fi. Ngeke. Mhlawumbe izosebenza nje kule phone yamathi ngibona. Kuhle kwani manje? Ngeke sebenze la. Lana ngeke sebenze. Khohlwa. Othi ngibu mhlawumbe kule phone le ngeke isebenze. Othi ngibu kule phone mhlawumbe izosebenza. Hawu. Ngifuna ukubuka kuphela, ngizokunika. Hawu. You suck. Ngiyalingwa. Iyasebenza. Phela ukuthenga idatha. Ay, kolokolo. Uyazi mfethu, ngizovela ngihambe nayo ngoba vele akuyona yakho. Nawe uyitholile, ngizovela ngihambe nayo. Hey, sofuna intshontsho. Kana angifuni ukuyitshontsha. Hawu. Eyami le Wi-Fi. Ayisixoxa insimbi zakho. Eyami le Wi-Fi. Akuyona insimbi lena. Hawu, hayi ngeke uyangithuka ke phela manje. Sengizoyintshontsha njalo. Uyangithuka. Yabona ngizovela ngiphuca ngempela ngihambe naye. Awuhambe la. Angifuni. Ngidlala amaparada. Lilodo. Hayi. Yey. Yawani. Yabo wena. Wena uzobambeka inkunzi la ngiyakutshela. Ungavele nje uhamba uxosha la. Yimini opatrolayo la siyezwana. Wena ungavele uhamba uxosha noma izinto engazona ezakho. Akuyona yakho le Wi-Fi. Akuyona yakho. Ngizokubuyela lapha nami ngizokubuyela. Akuyona yakho. Wangikhumbuza sekuthi ngayikhohlwa. Uzobona kodwa. Uthi nibuke le video ngicela nje ni subscribe nithinte nje leli button la ni like ni share mase ke nibukisa nabanye libatshele le YouTube channel i10s Thabiso noSibongo Tafenci noTimata samba ngolayi